Bhuti wami, ngiyaxolisa, ngicela ungangibulali. Ngicela uthathe ifoni, iyona nje enginayo. Hey, ngithe thula, uzozwa ngami la. Fuck! Asam. Hey, mazwana. Namhla ngifuna sixoxe kuphela. Angikho emandleni man. Lokulala ngilali, akulaleki. Hayibo, konze njani? Hayi cha. Shuthi ngempela ngempela inkinga azikhethi. Mengabe sekukhala nawe, thina soba yini? Inkinga azikhethi wena mazwana. Inkinga zihlala ngisho lasesihlahleni. Kodwa le yami yona isingaphezu kwamandla ami. Hayibo, konze njani? Ngilalela. Hey, mazwana. Ngathi nje ingane. Ingane? Ingane yonke? Ingane mazwana. Bhuti, konje kuthiwa ubani igama lakho? Yebo ntombazane. Indaba engathi ungizela ngoba usunembuzo eminingi nje. Cha, ngifuna uchama, ingakho ngibuza igama lakho. Hayi, uyawathi ungizela ngokusa nje. Uthi ufuna ukwenzani? Ngicela ukuchama. Bengisacela nje ukuchama la, ngizoshesha ngichame, ngiyacela. Uthi ufuna ukwenzani? La emva kwesihlahla, ngicela ungichamise, ngizoshesha ngichame nje. Hey, wena ntombazane, indaba engathi ufuna ukungizela ngokusa nje. Hayi ke, uma ungafuni futhi ngizochama khona. Hey, wena ntombazane, hamba uchamela ngale kwesihlahla. Ungalingi wenza ukusa kwakho khona lapha. Uzama ukubaleka. Sobona ukuthi uzoshiya yini into yami. Yebo mlungu. Igama lami nguSithende, umzilankatha, inkatha ingena endlini. Umbuzo uthi 1 plus 1 answer u2. Ngabe ukhona omunye umbuzo? Siyabonga. Yebo wena, ungalingi wenza into engasile la. Ngilakho konke mazwana. Imali ngilayo. Ukudla ngilakho kodwa akudleki. Angikwazi ukudla. Akulaleki nje selokhu ingane yami yahamba. Mthandazi, uwumuntu nawe, uyakudinga ukuphefumula nokukhuluma nabantu. Yimina-ke loyo muntu, ungakhuluma nami. Kwenze njani? Mazwana, umntanami ephuma isikolo esathi ubona umhlaba umntanami. Hayi, kwafika abantu nje bamthatha umntanami kwaba kuphela kwakhe. Kaze ngiphinde ngizwe ngaye, akukho mkhondo, akukho lutho. Akafoni, akabhali umntanami. Mthandazi, thula phela, ungabusakhala kakhulu. Kuzoba right. Mina njengakusho futhi nengikubonayo ukuthi amadlozi akho uhamba nendoda impela enkulu. Idlozi lakho likhulu kakhulu. Qeda ukuchama, uchama intambo yini? Kuzomele ukuthi uqine idolo, uthandaze, ungakhohlwa futhi ukuthi ungubani. Uzodlula nawe kulolu sizi obhekene nalo. Hayi, ngambona uzazihlamba zona. Uma ngabe uthandaza noma ubhula, ubonani kuthiwani? Ngena la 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 sibheke. Awuzongikhuphela ubreak fluid noshukela. Ngena mani wena. Hey, fusa, hlala phansi. Mamelani lana ama-ladies, mantombazane, bafazi. Wena sazodila nawe Sunday nangama-Mondays. Wena usazobuya. Ngifuna kunendlu yenyama engifuna uyongihlanzela yona. Hlala phansi, uzinze la. Hello. Uyakhuluma noma uyabulabula? Lutho mazwana akafiki nje nangephupho umntanami. Kodwa amadoda amakhulu athi uzobuya. Umntanami wayephosa lingedla wayengaphansi kwakho mbijana. Angazi thi into engizayithini le. Angazi mina ngiziphila ngokunceda abantu khonapho. Kodwa ayi angazi zwana. Kuzolunga. Mengabe abantu abadala bethi uzobuya uzobuya futhi ephephile ngeke baze bakutshela mina. Into yanini kodwa le? Into yanini? Uthi ngenze njani? Bengithi ngivula umlomo. Ungakhali phela. Askies, kuzodlula. Uma befika lana bedinga noma yini ubanike ukuze usindise impilo yakho. Hayibo mina ngeke ngiseseyitshitshi ngoku. Uzofa tshitshi ke. Manje senze njani?